Dito, vai, dito! Tá visto? E aí tá chute, tá coisa, tá com camão, Shizikao, koka moya nyani fana. Hauna kodi mwana. Aya mataviso. Tanga hauna kodi la service. Straight to the target, hauna kodi. So ya na bio. Straight to the target baba. Straight to the target. Well done. Kokamoya shoes. Kokamoya shoes goal. Faccio tirare fuori. Still face half.
Ecco! Sei eliminato, devi andare fuori! Figo muito bem, aí, Samuel. Isso, ele é amigo italiano, amigo, está muito bem. Hello? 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 Yeah. One. On the first half. The first half in the Asemabi Lamako.
Chachele o refri.
Abantu badakiwe ababona. Sanibona futhi. Futhi shapho njani?
Yes. Arrête, brillant. Oh, sa tête, tête. Espírito. Espírito. Essa Figo. Essa Nego. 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 Melhor parte de gol, Sepiso, wisele abonga kholi baba. Abana kholi. Clutch between Naledi Masters and Mdeni Masters. Corner kick lesibona lapha yana Mdeni Masters. Let's go. Game lena ethamelwe abantu abaningi kakhulu ngoba sesibamnandi lapha ngale extension 2 aningi amateam asazodlala kuzoba namagame of 4 nje usukwini lanamhlanje
kodwa esizokwazi ukuthi siyithathele yiyo le. Mhlawumbe mekuvumile sizoyithola neyesibili neyesithathu. Ngoba buhlungu final angeke sikwazi ukuyithatha. Corner. Kusase first half yethu ke lena. Kusase 1 Umdeni Masters 1 Naledi Masters. Umdlalo odlalwa khona lapha eNaledi Extension 2 Sports Ground. Siyabezwa coach bayakhuluma lapha emva kwethu. Bayasho ukuthi kunembobo epalini. Recognize goalkeeper barawuna goal. Fundla kude nobuso bamapali lelo bhola. Linjani phathi? Siyaphila. Okay. Siyabona. Sikhuluke lesi. Don't rush, akhlale one. Uyamaka ugoalkeeper. Akadlali kanjalo. Mabo TV lethela lona ibhola elimnandi kakhulu elingaphansi kweSoweto Masters League. Umabo TV ukulethela lona ke lapho enkundleni zethu zokuxhumana ku YouTube. Ongakwenza is to like, subscribe and comment. Then ungakhohlwa ukushare labangani bakho bashare labangani babo nabo. Yethi kuphela isizokunikeza ibhola laseSoweto leSoweto Masters League.
noma ungayaphi uyephi uzolithola la kithi. Imala kanjalo-ke indoda siyaphakama neyihlwele zilwa norefu ngesinqumo sakhe, kodwa bese likhiphile-ke ikhadi eliyelo, yellow card. Weather yanamhlanje ibavume kakhulu labadlali abadlala lana ngoba lipholile nje, uyabona uma kuthiwa licwathile. Bayalwa abalandeli, uyabona-ke indlela abalikhonze ngayo ibhola abalandeli ukuthi uma sebeba kanjena basuke bebonisa khona ukuthi ayikhona lento yenzile njengomdlali abayithokozile. Phela kanjalo-ke i-first half yethu namhlanje, phela kanjalo i-first half ephakathi kwemindeni Masters kanye nayo inaleli Masters. First half yethu siyigoqa kanjalo, hlala nathi sizophinde sikulethele futhi second half. Phela nje umdlalo uphela lilodwa igoli ngale. Siyohlangana-ke e-change room bese yababonisa o-coach ukuthi cha bafana lana bawikhi obani ba-strong sihlale-ke kanjalo kuze kube leso sikhathi sokuthi siyabuya sisazokulethela khona siwumabo production. Like, subscribe, comment and share. Tell your friends to tell their friends ukuthi umabo production is giving you soccer games isonto Masters League. Njalo uma kuyisonto sizokulethela yona umdlalo enohlonze kakhulu lapho kushunqa khona iy'ntuli zomhlabathi, lapho kusuke kubambene khona amaqembu. Uma ngabe yikuphi la kubambene khona amaqembu siyaya sifike sikushuthela. Hlala kanjalo, hlala unethezela. Second half. Ayababuza ukuthi yini referee.
Cross pressure, pardon. Yes. Yes, she's doing press it. Go, Fana. Yes, Fana. Oh, cha-cha. Hey, every day, man. You go, away, yes, you go, come on, Baba. Go, Baba, tell me so. Ngaphakathi enkundleni ocoach sebefisa nokuthi engathi bangayikhahlelela bona leli bhola. Coach bemndeni Masters le. Coach bemndeni Masters laba sebefisa ngathi bangayikhahlelela bona ibhola.
proud sponsor. Proud sponsor Soweto Masters League SML. Ngize nenhlanhla. Umsebenzi uJuri dlala umsebenzi uJuri abalandeli bafisa ngisho ukumudla ngamazinyo ureferee mengabe ethatha inqumo engabagculisi bafisa ngisho ukumudla ngamazinyo. Ibhola likanobhutshuzwayo into eyaziwa ngokubuyisa abantu abaningi abanokungaboni ngasolinye noma ngokungazwani lapha eNingizimu. Siyazi ukuthi izimpi eziningi zathula lapha eMzansi kuhlanganiswa nobhutshuzwayo. Kanti-ke kwesinye isikhathi nke lilethe izinkulu kakhulu izimpi ngoba akekho osuke efisa noma efuna ukubona elakithi. We are Umabo TV, bringing you our games on Soweto. You can look back and watch others on my video. This is what I tell you. Like, subscribe, comment, and share.
umsebenzi. Bazange bakuthande neze ocoach-ke. Zange bakuthande isidala. Kumile inkumbi zabantu ukuzobukela lona leli bhola. Uma ngabe awubukeli umdlalo yeSoweto Masters League asazi yena yenza. Bola ilihamba phambili kuna wonke amabhola leli adlala emazingeni aphansi. Khule ngendlela isimanga iSoweto Masters League ngalendlela yokuthi usuyayibona ukuthi isisondele kakhulu ku-PSL. Isisondele kakhulu ekutheni imidlalo yakhona ibe seqophelweni eliphezulu njenge-PSL. Ayikhona iyazenzela imndeni Masters, iyazenzela imndeni Masters kwazi ibhece mathathu kwelilodwa. 3-1 isikwazela ibhece lapha yana kuyo inaleli Masters. Jabulile o referee, jabule ngendlela isimanga o coach, I mean to say. Jabule ngendlela isimanga nangu siyambona nje uyeza. Siyababona bayeza bonke o coach. Bese simene sijabulile kakhulu. Sahlasela futhi. That's all. Uthi masishaye namagoli amaningi ngoba inetha igcwala. Shala kasha
khona hayi khona ushilo ucoach wathi netha igcwala bayimisele ngempela ukuthi bashaye imvula yamagoli. Mdeni Masters yaba controller ke ureferee uyababona ukuthi sebe controller excitement. Mabo TV imidlalo lena eyenze kanjalo uma kuyisonto awubani omunye usinika lento ngaphandle kweSoweto Masters League ihlangene noMabo Production. Soweto Masters League noMabo TV ibona bakulethela into emnandi kangaka. Khipha ke ikhadi ureferee lapha yabona bhala indoda yeqeqe enye kabuhlungu kabi bathi yenziwa lento ebholweni kaMabhutshuzwayo isihlala irugby la. Ubani osinika lento Soweto Masters League Mabo Production Mabo TV. Mathathu kwelilodwa khamba phambili yona imndeni Masters. Oh 4-1 bangicorrect 4-1 phela kamnandi kanjalo ke umdlalo namhlanje wemndeni Masters kanye nayo inaleli Masters uphela kuyi4-1 mane kwelilodwa khamba phambili yona imndeni Masters. Khamba phambili yona imndeni Masters kamnandi. Ubani usinika lento Soweto Masters League ihlangene neMabo TV kanye neMabo Production. Ubani usinika lento Jango